Baba wakho wazalisa uma wakho wabaleka. Uma wakho naye wakushiya nogogo wahamba wayohlala edolobheni. Emva kwaloko mesefile useyidlozi lihle. Ekulahlele emhlabeni. Wena manje wophila impilo emhlabeni sowulahla abantu bakini mawuthi uphilela uNkulunkulu okudalile. Ulahla abantu bakini. Yabona uSathane yakwazi ukufaka umgqengqenqe nomsangane ekhanda lomuntu. Umuntu aphambanelwe ingqondo. Ezitshela ukuthi uhlakaniphile. Aphenduka isiwula. Akhona yodwa incwadi eBhayibhelini ethi angibiza umuntu ongasekho mina. Noma ke amaJuda ayenonkulu ayinokhokho baba bayamthandaza kubona ebahlabene. Mina manga. Ungathi mesifunda iBhayibheli kuveza ubufakazi ukuthi kwakukhona uAbraham. uAbraham wayekhonza uNkulunkulu. Akashongo eBhayibhelini ukuthi thina masikhonza